Mfowethu ngiyangena egeyidini mangithi ngiyafika la ngibona imfuyo igcwele isibaya sonke. Kwenzakalani mfowethu? Ngoba besilapha kungekudala size la ekhaya ngabo December sibona nje ke izimbuzi kuthe ehliphi ibala lonke. Kodwa namhlanje mangithi ngiyafika la hey ngiyamangala. Lezi inkomo ngayishiya zingekho la njengoba sezingaka. Kwenzakalani mfowethu? Ake ngithi nje qala ngiyabonga kakhulu support engiyithole kubantu. Imali nemali engiyitholayo isente ngilibeke phezulu linye isente ukuze ngikwazi ukuthi ngikhande imali ethize ngelinye ilanga. Bekusheleni phezulu kanjalo. So uma ngibhukiwe noma ngiqashiwe noma ngithola imali through ama royalties ngiyisave leyo mali bese ngenza into ethize ngayo. So umuntu othi mayithola imali eyisebenzise nje blabha noma ngenza izinto ezingajabulisa intsha lesikhathi namhlanje. Ngaqinisekisa nje ukuthi imfuyo ngiqala ukuyithenga unyaka ubusuyophela. Kade zingekho kwinkomo la ekhaya. Into ebekade ikhona izimbuzi. Kodwa-ke ngiqala ukuthenga inkomo unyaka usuya ngasekupheleni. Njengamanje ngicishe no 123 or 24 khona lapho oyinkomo. So nje kuyasetshenzwa asimile support esithola kubantu kuyajabulisa kakhulu lokho. Idate siphumile umhla ka5 October iGatsheni Music Festival iyabuya futhi ubathembisane mhlamba abalandeli bakho njengoba ade sisibonga ukuthi nje isupport abakunikezwe nibe yiningi kakhulu. Kodwa nje ke umhla ka5 October nansi iGatsheni Music Festival and sobe sikhona sobe singaka sobe singaka lesinkomo na kanjani ngomhla ka5 October oPhongolo eSouth Africa ngiyimema nabantu bakwamanye amazwe angaphandle ukuthi bephume ngobuningi bezoseseka. Gatsheni Music Festival izobe ikhona umhla ka5 October oPhongolo. Ngicela ukuthi abantu belindele ukuthenga kwamathikithi. Umuntu akeze nabangani bakhe nawe beze nabangani babo asigcwale noPhongolo ngomhla ka5 October amabomba wabheka uPhongolo. Ayithatha ithuba ngibingelele ukuthi nakulo ufuna khona le video. Njengamanje sibiza uGatsheni la ekhaya ngoba nibona nje ukuthi ade sibheke imfuyo la ngaphandle. Ngonyaka ophele sasifikile sizobona izimbuzi. Kulonyaka sithola isimanga sokuthi sekunenkomo engaphezulu kwa100 akwazi ukuyithenga kulonyaka. Kukhona itekisi la ngaphandle libile ngumother of or kukhona iFortuna elangaphandle ngankolodo. Kukhona imoto yakhe enye eVW ngankolodo. Kukhona imoto yakhe futhi engekho la emhlophe siyaziyo kavamisa ukuhamba ngayo emcimbi. So uGatsheni uthatha isinqumo sokuthi kulonyaka uyafisa ukubonga umphakathi nawo bonke abantu abemesekile kulonyaka ngama achievements akwazile ukwachieve ngale space esincane ikakhulu ngengoma yakhe ethi hit after hit. So uyasimema sonke ngomhla ka5 October la khona sizothi uGatsheni Music Festival. Kukhona bonke abaculo ngabacabanga abashisa ikhotha. Nesala ulezi akekho kuzomo anesala lelani akekho kuzomo.
amathikithi aseyatholakala eCompuTicket ithikithi ke cheap lu100 ngoba ufuna wonke umuntu ela-afford sizona information ephelele ngamayelana nama-VIP nama-VVIP ngokuhamba kwesikhathi neline up futhi izolandela ngokuhamba kwesikhathi siyacela South Africa kuphi nakuphi la khona hambani nothenga amathikithi nimsupporte niyabona ukuthi imali yenu sungayilahli manje support uGatsheni ngoba nazo izinto manje nimsupport izinto ayithengayo ibonakalayo uyindoda amaphupho uyindoda esasanamaphupho amakhulu okulekelela indawo nendawo zobahambela kuzo wongidala badala wongidala badala kukhona ama-competition esinawo-ke la khona nizokwazi ukuthenga amathikithi awu-10 so khipha inamba ka-WhatsApp la nizothumela khona i-evidence ukuthi niwathengile amathikithi awu-10 bese nispenda ilunch noGatsheni uGatsheni uzodriver eze la nikhona espende isikhathi esingange-hour nani nidle ilunch naye ephinde hambe zivakashela abanye nabanye so siyakhuthaza ukuthi abantu bokuqala nje abo-100 abantu abo-150 abazothenga amathikithi in a group of 10 uGatsheni uzobavakashela efike kuwo mathupha wanami kalenjani dale bafana kalenjani kodile siyacela nimsupporte-ke sizobonga kulonyaka uthi ngidedele ngibonge ngivumele ngibonge siyacela niphumelele nizophongola South Africa yonke zonke indlela ebheka uphongolo lonyaka mhla 5 October njalo ngeviki lokuqala ka-October uGatsheni uzobenza umcimbi wakhe iGatsheni Music Festival siyabonga